14 to 17. Then they also brought infants to him, that he might touch them. But when the disciples saw it, they rebuked them. 16. But Jesus called them to him and said, let the little children come to me, and do not forbid them, for of such is the kingdom of God. 17. Assuredly, I say to you, whoever does not receive the kingdom of God as a little child will by no means enter it. Praise the Lord. La incwadi kaDokotela uLuka elandisa his friend or colleague or umuntu uthaba ifunda naye ukuthi uJesu olungesuku wake walethela abantwana bayilethela abantwana ama-disciples kaJesu bamkhuza. Praise the Lord. Athi gogo kaThabile bayiswaphi labantwana. Ngiyakhumbula ukuthi sike njengoba sikhuluma ngokukholwa safunda izwi elikhuluma ngempumputhe la khona sithole khona kuThupha ukuthi naye futhi wakhuzwa. Praise the Lord. Into efuneka siyazi njenganabantwana ngokuhlola umbhalo ukuthi akuvamisile ukuthi ukhuzwe entweni osuke usekude ne-breakthrough yakho kuyo. Ngizwa kahle. Abantu kufanele wazi ukuthi bayakwazi ukuhlola nokubona ukuthi umuntu useseduze nempumelelo yakhe. Ngizwa kahle. Leno Sathane uyozama yonke indlela ukuba avimbe ukuba into ebekwa uNkulunkulu kuwe busihle ingakwazi ukuphumelela. Ngiyangizwa. Praise the Lord. Ngiyalingeka futhi ngisho lento ukuthi enye into efuneka siyazi ukuthi uSathane uvamise kakhulu ukusebenza ngezinto esizithandayo. Phecelezi ngama-desire akho yiwo uSathane avamise kakhulu ukusebenza ngawo. Kanina ngokuletha into engasicishe ibe yiyo lena oyifundayo. For example, mawufuna umsebenzi uthola ukuthi u-apply kwa-Department of Ban bese uphinde u-apply kwi-restaurant noyibonayo ekhanda lakho. Praise the Lord. Mhlawumbe Thabo ezokunikeza 1.5 ngenyanga bese uthi department ezokunikeza 25,000. Kuvamisile ukuthi uSathane avela kunikeza umsebenzi ngomsombuluko kumele kwi-interview ngolesithathu ube uzofonelwa mhlawumbe ngolesibili. Ngizwa into eyenzakalayo kuvinjwa lento ekuyiyona nto ekuyiyakho. So ngizama ukuveza ukuthi uvamisile ukusebenza ngento eyisithunzi salento ekumele ngabe uyayithola. Praise the Lord. Ngizwa kahle bantwana. Amen. Ngizwa kahle. So ngizama ukuveza lento ethi kufanele ukuthi sikhuleni sifike esigabeni sokwazi ukudiscern. Mangithi ukudiscern ngisho ukubona izinto
engase zibe isiphazamisi salezi zinto lezi sifunayo. Ngoba lezo zinto lezo zisuke zizosikhuza ukuba singakwazi ukufinyelela kuJesu ekuyena umnikazi wempilo zethu nophethe konke esidingayo. Ngakwesinye isikhathi ungazolindela ukukhuzwa abantu kanti uSathane uyakwazi ukunikeza izinto ezizona ezikhuza. Praise the Lord. Yabo nje basikhuluma nje noma sihlangene namhlanje abanye bakhuzwe ukuze konzweni abawashing ngisho ukuthi ziba khona izinto ezifuna ukukukhuza ukuba uye kuNkulunkulu. Praise the Lord. So labantwana ke laba bakhuzwa abafundi, abakhuzwa abantu abangahambi noJesu. Kwesinye isikhathi bazalwane kufanele siyazi lento ukuthi uSathane angakudukisa ngomuntu oyitshela ukuthi umzalwane noma umbiza umzalwane. Abafundi kwakwabantu who were close to Jesus, but yibo futhi rebuke labantwana ukuba bese kukhubeza uJesu. Praise the Lord. So ngivezani ngiveza ukuthi ekuphileni kwethu nabantu abakholwayo abazalwane kumele kodwa ngiphinda leligama ngazindaba sikwazi ukubadisena, sibone sibakwazi ukusifikisa lapho ukuthi sifike khona. We had departments like software. Abe kule ngendlela isimanga. And then there is a person mangibheka uhambe wonke lama department. Lama department wonke bayiwahamba noyahambela agcine efa nama department. I think ugcine kule yaka media na futhi mihlupha kakhulu ilo izinto zemedia lesikhathi, but nansi the improvement ethathe ngicabanga. I think manje there are more than 4 eyokuthi uma sihlulekile ukwazi ukubona umuntu esimbiza njalo umzalwane ukuthi umelelene noma uyasikhuza uyasivimba ukusondela kuJesu, sisuke singakafiki esigabeni la uNkulunkulu efuna sifike khona ngesigaba somdisena. Praise the Lord. Ngizwa hle mncane. Ya akusibona bonke abantu mboni basondela kuwe nokhonza nabo abahlezi kahle noNkulunkulu. David in chapter 1 verse 1 iMahubo uthi babusisiwe abangahambi ngezeluleko zababi. Ngizwa hle. Shuthi ababi bayakwazi ukukhipha iziluleko, kodwa akumele namzalwane uhambe ngeziluleko zababi. Ngizwa hle mama Debo. Praise the Lord. Hamba ngeziluleko zabantu becebo likaNkulunkulu, hayi abantu abangahlezi kahle noNkulunkulu. Praise the Lord. Ngifeza njalo I'm trying to give an emphasis lento ethi kunabantu esingakhonza nabo abasivimbayo noma abafuna ukusivimba ekutheni siye kuJesu. Praise the Lord. One day uMpostoli Mbuyazi wakwasho enye into athi kumele ube nabangani
abakwaziyo ukushiya unenhliziyo yokufuna uNkulunkulu. Hayi ube nabangani othola ukuthi bayicisha into kaNkulunkulu. Praise the Lord. Isekhona. So inkinga esibhekene nayo kakhulu kulesikhathi eyokuthi baningi abantu abakhuza abantu abathi bazama ukufinyelela kuJesu. Praise the Lord. Isekhona. As ngathi isimanga uke wabiza meeting la wayifuna uhleba kanje waze wathenga i-full chicken badliwa maqede futhi wathi akuphinde kanjwe ukudla. Ngisho ukuthi kufanele uyazi lento yokuthi uSathane wenza noma yini ekutheni akwazi ukufika umuntu ukuthi aye kuJesu. Ingezwa kahle bazalwane. Praise the Lord. Lezi insurance. So laba ke babekhuza abantwana ukuba bayoJesu, but uJesu kusethi ke hayibo bavumeleni abantwana ukuba beze kimi. Praise the Lord. Ningabavimba abavinjwa abantu mabeya kuNkulunkulu. Isekhona. Ngoba ila khona utholala khona izinto noma izinto zabo noma izinto zethu uNkulunkulu bacela. Praise the Lord. Ezinjalo. Zama ukuveza ukuthi abantu abakuvimbayo ukuba uye kuNkulunkulu ufuna ukuthi ukwazi ukubona ukuthi uNkulunkulu okubulela bona ukuthi akusibo abantu bohambo lakho. Because njengoba sila ebandleni kumele ukuba sikhuleni bazalwane. Praise the Lord. Sifike esigabeni sokuthi izinto asitshelwa zona kodwa izinto siyakwazi ukuzenza without ukutshelwa zona. Praise the Lord. Bengikhuluma nabazalwane lapha leadership ukuba hey nalokho eniyodwa noma kwenzakalani yangakhula nje i-department yakho. Praise the Lord. Noma your gift wayingakhuli ubonakala uyenza kahle lento but akubonakali ukukhona umuntu oyenzayo. Praise the Lord. Isekhona laza abagcona nothi ngathi ngiyayibona yami i-department iyakhula ngamandla. Praise the Lord. Ngizama ukuveza into ethi we are here to grow. Praise the Lord. Akumele sibe esigabeni ngisho ukuthi even noma uthandaza kumele ukuthi kuze umthandazo wakho ukuthi awufani nomthandazo wonyaka odlule. You know when we pray lapha endlini our daughter aphumelele. Yes. We pray yodwa njalo uthi baba wethu sesizulwini. Bari ezekhula izogcina ishintshile indlela yakhe yokuthandaza. Ngizama ukuthi ufuna ukuthi nawe ke ukhule mzalwane. Ungabi sesigabeni ungashintshe yodwa. Ungenzi into eyodwa. Even nasemnikelweni kumele ukuthi praise the Lord. Kumele ukuthi we challenge eyintweni kaNkulunkulu ukuthi uyafisa ukubona usibuyisa sigaba. Awufisi ukubona uyinto eyodwa sizokusikhathi. And this is the problem when it makes sense. Because but ngizama ukuthi ke ayingabi khona into esivimbayo masike kuJesu. Praise the Lord. Nobuthonga apha ngasivimba. Praise the Lord. Thola ukuthi uyavimba. Even nazi isifa kumele ukuthi sizivimbe.
Ishuthi ukugula awukwazi ukutshela abantu bafonele batshela ukuthi uyagula noma bafike kwakho baxoxela ukuthi uyagula kodwa uhluleke ukuxoxela uNkulunkulu. Invitation uthola ukuthi awuthandazi yena isizathu sakho sikutheni awuyagula kodwa makufika abantu la ubatshela up to z ukuthi lazi njengaphuma lapho manzi ngaphandle lento yaqala ngalo laso uze uhambe nabo ngisho ukuthi kufanele ukwazi ukutshela uNkulunkulu. Praise the Lord. Second, praise the Lord. Ayingabi khona into ekuvimba kuba and Jesus othi ke bavumelene beze kimi. And the Bible tells us that wabusisa abantwana ngoba umntwana uyabusiswa akabhabhatiswa. Praise the Lord. Enale lithi ukubhabhatiswa mawulenza research ufika emjuleni walo uyathola ukuthi kahle kahle into ehlangene nokucwinyiswa. Ngeke sithi siyabhabhatisa sithatha inkomishi akekho umuntu ongangena enkomishini. Umntwana uncane kakhulu angeke nje lo mntwana uncane kakhulu sho ukuthi uyathanda. Praise the Lord. So ngisho ukuthi izinto akumele iphambaniswe. Athi uThabo mina ngabhabhatiswa ngoneminyaka emingaki mina ngi-6 months ngibhabhatiswa. Praise the Lord. Kukhona Thabo bayigqoka isigqoko nokholona ijazi. Praise the Lord. Ingane iyabusiswa ingane ayibhabhatiswa. Second. Praise the Lord. So Jesu ayibusisa abantwana. Ingane uyibusisela uyibusisela ukuthi ingangenwa imimoya ingenzi izinto ongazange uyifundise. Isifundiso sesisihle sekhaya kumele ube khona ingane ufuna ukwenza into. Praise the Lord. Yenza nje uthola ithemba salokho ayiphethe Praise the Lord. So lento leyo ukwenza into ongazange nje ufundiswe. Praise the Lord. So that's why we must dedicate abantwana kuNkulunkulu. Usathana angaze abathathe. Praise the Lord. Yeah. Aqondile ukuthini ngizwa kahle. Yeah. If wenze iphutha information leyo ufuna lawazi ukuthi awusuNkulunkulu uyakwazi ukulungisa iphutha. Ngizwa kahle. Bari into ufuna ukuyisho lapho uqaleza le-disclaimer ukuthi kumele abantwana sibabusise sirefuse ukuthi abantwana babe nezingane babantwana. Ngizwa kahle. Praise the Lord. Because if uke wanaka uma uke waba nengane ungashadile yenze ukuthi impilo yakhe iphazamiseke. Number 1 uthola ukuthi isikole sophazamiseke kusona. Kuba nezinto eziningi esho ukuthi ufanele ukuthi ke lento siyithandazele ukuthi mawuthi yenzeka kuthina yagcina kithi. Akumele ukuthi yenzeke bantwana bethu. Praise the Lord. So that's why we need ukuthi abantwana sibayise kuNkulunkulu even noma kuthiwa siyathandaza emakhaya. We need to declare and pray for protection kuba abantwana. Praise the Lord. The second, why? Because uthola ukuthi umntwana sekufuna lamanje awusebenza e-chicken daycare. Ishuthi kumphoqa ukuthi uyosebenza khona. Ngizwa nje umntwana engazange alinde ukuthi uzosebenza
kumele ngabe uyofunda, kumele ngabe uya e-university, kumele ngabe seyise-university abuye asebenze kahle. But kusho ukuthi impilo ishintshile, ithathe enye direction. Praise the Lord. Nabantwana bafuna ukuvikelwa futhi as I'm about to bless them. Nakuyintshebe lezi ey'langaphandle. Praise the Lord. Intshebe ithi iy'ntshebe bese iy'bona ilingana nengane encane. Enye into ifuna siyikhuze leyo. Praise the Lord. Amen. Ukuthi omdala kahlale komdala, omdala kahlale omdala. Iy'ngane ay'bonjana iy'ngane zikwazi ukukhula, sibe ne-future e-right bazalwane. Praise the Lord. With no disturbance. Amen. Senze nomthombo bonile angiphendulanga amakhomba ngomshado WhatsApp. Senzela ukuthi-ke angavele aqhamuke nesalukazi la olunye usuku esithi uyashada. Praise the Lord. Uzwe siwaphendula wonke ama-WhatsApp ami. Liyana bazalwane. Ukuyabona siyakhuluma kwa-WhatsApp kodwa leya WhatsApp leya azange ayiphendule. Ngibonile ukuthi ayinkinga. Praise the Lord. Amen. So thanks for this video. Sivala amehlo sonke. Amen. Baba, nangumntwana owecebo mnandi, simnikela kuwe kwezakhe izandla. Sithi Nkosi uNkulunkulu ophilayo, nomntwana mvikele tshale kuyo ubuhlakani uNkulunkulu obuyisimanga egameni likaJesu. Ifuture yakhe ibe nokukhanya, kungabi khona ubumnyama phezu kwempilo yakhe. Lord, I bless her, I declare blessing upon her life, the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Thank you, Holy Spirit, in Jesus' name. Father, we bless Emihle Tamia Kuzwai. Lord, I dedicate uNkulunkulu kwezakhe izandla egameni likaJesu. Banaye uNkulunkulu lomntwana endleleni yakhe yokuphila. Isandla sakhe sibe phezu kwakhe, nenkazimulo yakhe imembathi. Umusa wakho ube mningi kuye, wande kakhulu kuye egameni likaJesu. Niyazi ubuhlakani azokwazi ukuphila ngabo kulomhlaba. Umvikele uNkulunkulu egameni likaJesu ey'ntweni zonke. Lord, I declare blessing upon her life. Emihle Tamia Kuzwayo. In Jesus' mighty name. Thank you. Father, nangu asanda miyeza. Nkulunkulu lulisandla sakho kuye. Umusa wakho uphile kuye.
amandla amakhulu aphile kuye egameni lika Jesu. Lord, I pray, I declare blessing upon a life in the name of Jesus. Ibanaye uNkulunkulu ezintweni zonke, uNkulunkulu ophilayo. Amandla amakhulu aphile kuye. Umvikele umnikeze ubuhlakani engqondweni yakhe. In Jesus' mighty name, I declare a blessing kuye. Ngimnikele ezandleni zakho uNkulunkulu kumphathe. Ngesakhe isandla saphila kumhlaba. In Jesus' name. Baba, uNkulunkulu ongcwele. Nangu uNkulunkulu umntwana baso mavuso. uNkulunkulu ngiyathandaza ukuba isibusiso sakho sihlale kuye. Nenkazimulo enkulu iphile kuye. Namandla amakhulu oyingcwele ahlale kuye. Ngiyambusisa ngesibusiso uNkulunkulu ophilayo. Esicebisa isingenalo usizi. Baba ngimnikela kuwe. Aphathwe kahle nguwe. Egameni lika Jesu. Ngosakho awande kuye. Inkazimulo iphile kuye. Abe nobuhlakani bokwazi ukwenza izinto kulomhlaba. In Jesus' name. Thank you, Lord. Sivale kanjani amehlo kwezabantu? Sisa uNkulunkulu egameni lika Jesu. Ibanaye uNkulunkulu isandla sakho sibe kuye. Holy Spirit, umkhulise kahle uNkulunkulu. Umusa wakho uphile kuye. Uhlakani unamathele kulomntwana. Ngiyathandaza uNkulunkulu ophilayo ukuba amandla amakhulu abephezu kwakhe. Khona uNkulunkulu ophilayo ezobona umusa phezu kwempilo yakhe. Egameni lika Jesu inkosi ephilayo. Holy Spirit be with you. In the name of Jesus, I declare blessing uNkulunkulu kuye. Egameni lika Jesu. Thank you, Holy Spirit. In Jesus' name.